bese ithi inyanga obaba mkhulu beyizwa obaba mkhulu bathi abantu abasidayisile mfowethu ilabafundisi laba bethu abathe sikhonza la bagijima bayofuna izinto ezinyangeni inyanga ke manje zathola intuba ke ukuthi ke kusho ukuthi ensindisweni kulula naba abantu bensindiso kusho ukuthi ensindisweni amandla kanjani awekho ake sibancedeke zangena ke inyanga ke manje zangena la ensindisweni kwasuka befundisi bensindiso bayongena ezinyangeni beyoshumayela ezinyangeni noma beyokhonza nenyanga angithi lento manje bazothini labo basindisi kwamandla abanawo iSG Media ikwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka2 May 2026 indawo eThekwini eMkhumbane uMkhumbane Community Hall ngo10 ekseni kanti isikhulumi lezi Bishop SP Ndlovu Bishop PR Chiliza Prophet K Mthethwa for more info 0788417844 noma 071-772-0166 ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo outpouring of the Holy Spirit lena inkonzo kamoya. Salibingelela bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha sabingelela kakhulu kwibandla lenkosi umzimba kaJesu wonke la sifinyelela khona nakulolu suku lanamhlanje. Hawu bantwana benkosi siyabonga kakhulu. uJesu siyamdumisa kakhulu. Sibonge nje nangaleli thuba asipha lona. Igama lami ke nguST wakadlamini. Hlezi ngisho mangithi ula uyasibukela umntwana kaNkulunkulu usendaweni right kakhulu. Yona ndawo ke le, this is the platform where we come up with different topics asiza umzalwane amthuma kwiBhayibheli, asiza umzalwane amthuma emadolweni, asiza umzalwane amthuma ukuyobuka ama scriptures njalo njalo. So siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Njengoba sengishila igama lami nguST wakadlamini umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Ngiyamthanda kakhulu uJesu. Siyabonga kakhulu bafowethu. Ngingakhohlwa nangomhla ka2 May sizobe silapha neMkhumbane inkonzo kamoya okungcwele. Namhlanje ke sinoBishop angahambi yedwa ke hamba kanye nomama egameni lika Jesu Kristu ngizoba introducer in no time khona lapha namhlanje. But before we start, niyazi nani, this is a Christian platform. Indawo platform yamakhola, but before siqale singene straight enkulumeni namhlanje ngiyathanda ukuthi nje ke sicela enkosini ngoba yonke into esiyenzayo siyenza ebukhoneni. The moment siyenza outside of his presence is a very big problem. So njengoba sibona nje senza wonke lo msebenzi siwenza in his presence. But before we start ngicela ukuthi ke sicela enkosini and then we go straight to our today's chat egameni lika Jesu. Baba siyakubonga. Thank you Lord Jesus. Nkulunkulu wethu engcwele egameni lika Jesu. Thank you Master. Siyakuthandaza moya weqiniso. Thank you Jesus. Sihlangene kule ndawo Nkulunkulu wethu namandla. Thank you. Sicela Nkosi ukuthi ukuzibonakalisa kwakho nakulezi ingxoxo uvele egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga Baba sihlanganisa ngalolu hlobo sidumisa wena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu engcwele finyelela ke kuloyana naloyana uNkulunkulu wethu engcwele uthinta inhliziyo yakhe ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We thank you Lord in Jesus name. Amen. Bazalwane bami enkosini siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Today I'm joined by Bishop ehamba nomama lapha namhlanje. Bafowethu umama ke sagcina ukuba naye lapha mhla sizoye eGoli. Lento yangazi vele ibe prophetic. Sinayelana namhlanje ngoba sesiyeThekwini. Shuthi umama siba naye uma kumele siye somewhere. Sinayelana lapha namhlanje. Sibonge kakhulu bazalwane. Angithathele lithuba ngibabingelele ngokukhulu ukuzithoba egameni lika Jesu Kristu. Mhlambe ke ake ngiqale ngomama le on my far right. Ngiyangimbiza ngo auntie umama wami lo phasi. Ngiyakubingelela mama, niyaphila?
Siyabingelela baba, siyaphila inkosi sasigcinile, siyabingelela nakubabukeli egameni lika Jesu. Siyabonga. Amen. Siyabonga kakhulu mama, siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Khona naye baba Bishop sinaye lapha namhlanje baba Bishop ngenkulu intobeko baba siyakubingelela. Sibakhulu. Baba niyaphila. Hayi, Nkosi siphethe kahle sibingelele kumbukele ekhaya. Ngibazalwane bonke nje emhlabeni wonke egameni lenkosi uJesu. Siyabonga baba Bishop. Hey, lokho sigcine abazalwane base Cape Town besho bethi hey wazi waphuthelwa Dlamini. Wazi waphuthelwa kodwa ke nihambe kahle baba Bishop eCape Town. Kakhulu. uNkulunkulu ufike wazibonakalisa. Sibakhulu phela lento ayihambi ngomuntu. Ihamba ngoNkulunkulu esemntweni. Oh my God. So thina sizithathile nje sazibeka yabonakala inkosi yenza umsebenzi wayo. Madana siyabonga baba Bishop. Baba Bishop akuphatha kahle nawe eKapa. Yo. Hayi bekumnandi eKapa uNkulunkulu efikile. Nkosi yami. Kwenzeka izinto esingazazi ezimangalisa bekumangalisa nje ngisho kanjalo. uNkulunkulu bemkhulu ngalona hlobo wenza izimanga nezimangalisa esengazazi namanje bayafona kwabona bathi hayi asiyazi ke thina lento ebeyenzeka lana uthi ubaba umfundisi wakhona uthi hayi akuyona lento ebengintshene yona abazalwane le enye le ngiyibonayo mina bengintshene enye. How about that? Madod siyabonga kakhulu uNkulunkulu baba Bishop. Baba Bishop sibonge kakhulu. Nekhumbula abazali nginitshela ukuthi ngake ngavakasha ngalena ekhaya elikhulu bangiphatha kahle ngendlela emangalisayo. Kwaba intokozo kakhulu kufika kwami lapha kule ndawo egameni lika Jesu Kristu waseNazareth. So afowethu ngilokhu ngishilo nje baba Bishop ngamtshela ngathi baba Bishop yabona manje baba Bishop sizoya naseGoli kungekudala sekuyisisikhathi lesi sokuyitedium baba Bishop. Kuye kuthiwa masise stadium ubone uthothi mhlambe kube ngathi manje hayi masise stadium nje ngegama so siyoba iqoqwana nje stadium. Mina ngikhuluma ukuthi njengoba kudlala abantu ibhola sigcwala istadium kumenyezwe igama lika Jesu estadium. Uma ngibuka indlela baba Bishop umlayezo wakho ohamba ngakhona ufinyelele phesheya ezizweni zonke ehlukahlukene. Liyoba linye ilanga bafowethu lapha emakhaya siyomemezela khona siyosikhomba stadium ukuthi siya kuphi la siya khona esosigcwalisa stadium kuvela amandla kaNkuluNkulu ngendlela mangalisayo. But ke namhlanje nginayabo la baba Bishop njoba sizokhuluma nje kodwa nokunye kuvela kakhulu indaba yangomhlangano eyobe sinawo lapha ngomhla ka2 eMkhumbane inkonzo kamoya. Ngabona nalapha one of ama sessions lapha eCape Town baba ne session kwakuthiwa inkonzo kamoya. Ngathi mina hayi bona lento manje singayijeka. Hayi lento ingihambela phambili. Nayi lento yaseThekwini manje isiqale eKapa. Mhlawumbe baba Bishop nje ukuyivula inkulumo yethu masikhuluma ngenkonzo kamoya baba Bishop mhlawumbe nje siqala nje sile foundation yenkulumo yethu namhlanje umzalwane vela kasimzalwane ngaphandle kamoya. Mhlawumbe masisithi ke baba Bishop inkonzo kamoya sisuke silindeleni masuke sikhuluma sithi nje manje ke inkonzo kamoya ke le. Okay. Mhlambe angazi noma ngizobeka kahle Bishop. Indaba kamoya kuyinto ejulile yona. Akuyona into esingayithatha nje lightly. Angithi ngokwabafethu abafunda imibhalo. Yes. Baveza ukuthi ke uNkulunkulu usezulwini. Yabo sonke nje siyazi ukuthi uNkulunkulu usezulwini njengoba iBhayibheli lithi izulu isihlalo yabo sikaNkulunkulu umhlaba isenabelo seyinyawo. uNkulunkulu emhlabeni esithi mayefuna ukuhamba emhlabeni akasebenzisi izilwane.
Okay. usebenzisa abantu Yes. uyabona ngokomthetho abafowethu laba bamemezela a great revival uyabo kunento ekuthiwa imvuselelo enkulu engihlezi ngilongizwa njengoba nami ngiyasho ukuthi kunemvuselelo Yo. uNkulunkulu enkulu ezoba khona Hayi madoda. ivuselelo enkulu ayizuba khona akulula njengamanje kwabanye abantu ukubona into enjalo Yes. ngoba ifuna abantu bakamoya Mm. abantu bakamoya ke bayakhiwa bakhelwa into enjalo Okay. masikhuluma ke ngomoya kaNkulunkulu akithi sikhuluma ngofakazi wokugcina Yes. ukuthi uJesu noma uNkulunkulu uhambe nabantu ngaphambili evela ngamafu evela yabo ngomlilo kanjalo waphinde uhamba nabantu noJesu ehlala nabo kulesi sikhathi ke uhamba nabantu ngomoya wakhe Yes. yeah so uma uNkulunkulu ke hamba nabantu ngomoya wakhe kufanele kufike la khona abantu behlulwa khona umoya kaNkulunkulu Oh madoda. manje ke esithi nebandla lonke nababukele emakhaya asifiki mfowethu kuleyo level yokuhlulwa uNkulunkulu sifinyelele manje ezingeni lakamoya masithi sifuna ukungena ezingeni lakamoya sifuna ukuthi emhlabeni sithi sihamba abantu bathuke bethuswa abantu besenyameni Yeah. kodwa izinga abakulo kube izinga lakamoya kuze kubuza abantu bathi hlobo luni lolu labantu kusho ukuthi ke bese bechaza ke labantu abalaleli bethi no abantu bakamoya Abantu bakamoya. Yes. right now angazi noma ngiphendula ngako No, kahle kakhulu Baba umoya masikhuluma ngokusebenza kamoya nabantu kusho ukuthi umoya ingcwele masithi inkonzo kamoya umoya ingcwele usuke efuna abantu hayi bonke kusekhona uhlobo oluthize labantu uNkulunkulu afuna ukulakha libe njengaye uyabona lithi lihambe emhlabeni libe linjengaye uNkulunkulu kumoya njengoba inyama yomuntu ufanele ihambe ihluliwe inyama yomuntu ufanele iyenze intando kaNkulunkulu inyama yomuntu ufanele ilalele izwi likaNkulunkulu uyabona umuntu mase kuumuntu kamoya enceke kwenkosi mawuse ufika ezingeni nje likamoya ngeke ngizothiwa abantu bayaphikisana ngeinkulumo ezithize uthembe ivesi elithize lithi usuke wazi wena umuntu kamoya ukuthi lento abaphikisana ngayo umoya ingcwele uyakuchazela yona kabanzi wena umuntu kamoya so laba abantu nje ubona belwa nje bephikisana ngemibhalo nayo yonke leyanto baphikisana ngenxa ukuthi basuke besenyameni kuze kufike ezingeni la khona bexabana khona uyayibona ke so umoya ingcwele ke manje into ayenza yona ufuna ukuvusa abantu abazongangeni kuleyo nto abazobona ngamehlo awodwa baqonde ngendlela eyodwa bahambe ngendlela eyodwa baphile ngendlela eyodwa uma omunye emile phambili ukhuluma okuhafu waleso sipho uNkulunkulu amphe kusona bese kusukuma omunye kanjalo akhulume esipheni uNkulunkulu asuke emphe kusona so leyo nto ke manje iyobe senibizwa ke ST anisizo yobizwa ke kuthiwa nje ibandla likamoya Oh madoda. Yeah. umoya ingcwele ke ufuna leyo nto esithi ngoba mhlambe songena nje nokunye mhlambe usabuza ngingazi noma mhlambe ngikhuluma kahle kodwa nje ngicabanga ukuthi masikhuluma ngendaba kamoya nabantu umoya ingcwele usuke ufuna ukubulala inyama yomuntu ukuze akwazi ukusebenza inyameni yomuntu manje inyama yomuntu esithi ayifi ihlula abantu sebeshumayela yahlula abantu sebeshonge izilimi sizozichaza mhlambe ezinye zezinto esizibona ukuthi abazalwane basalela umoya ingcwele ufuna ukusebenza emhlabeni njengoba ubona amadoda kaNkulunkulu eshumayela mase kufika ezingeni kamoya afika sale abuye aphelele la ezwini angafiki kumoya baphelele ezwini izwi balichaza kahle kakhulu izwi balichaza kodwa abakafika ezingeni likamoya no umoya ingcwele mase sifika ezingeni likamoya esithi kufanele masime nabantu sesikumoya masikhuluma esithi uNkulunkulu ufuna sikhuluma abantu besoba ungazi abantu uzobashumayeza base bangene phezulu kwelikamoya kuyikhona ukuthi sesikumoya bazalwane sekuzosebenza amandla no amandla kaNkulunkulu asebenza kanjani amandla kaNkulunkulu singahlala nje phasi kanje sihleli siwuthethe bazalwane hayi ngeke khona inkosi phakathi kwethu kufanele kushintshe isimo Oh my God. isho ukuthi siyibantu baka
Awu madoda, bambishop, akazi bambishop khona ongafisa ukueda kulento kamoya sisandlala nje foundation yethu mama. Mhlambe nga-eda laphaya ekutheni khona ivesi lapha kwabasekorinte besibili. Yes. Chapter 3 verse 17 wakhona. Yes. Lithi inkosi inguye umoya. Bese lithi ke lapha kukhona khona umoya wenkosi kukhona inkululeko. Manje uma ngabe lisho njalo lisho kusho ukuthi umoya lo ufika sebenze aqede ukusebenza akashiye umsebenzi uhafu ufika uqede ngoba imakhulunywa inkululeko khulunywa ngokuthi ulethe ukuphila ngisho noma uyagula alethe ukuthula emphefumulweni alethe ukuphumelela alethe wena uhlala ngene confusion uhlezi ungakhathazekile ukuthi hey sekhona umuntu osesike manje kade yile kwelabafileyo ubonile this no that wena vele relax ngoba umoya oyingcwele uyaclearishela yonke into uyakuhola kuholela kulo lonke iqiniso so okusho ukuthi impela into yenkonzo kamoya is very important ukwakha umzalwane ukuthi umzalwane akheke aphile ngalendlela uNkulunkulu afuna kuphilwe ngayo abe nothando axolele ngoba ubona abantu kugcwele amagquba ngaka kusho ukuthi umoya wenkosi Yo madoda awuphelele uyamukelile inkosi kodwa umoya wayo uyabona ke wenza ke manje ukuthi ke umzana ahambe engaphelele ehambe ebheka abantu okukhulunywa ngami bayazondana bayasonta bayashumayela kodwa na inzondo iphakathi so umoya wenkosi wenza ukuthula wenza manje lenkosi lithi zamelana ukuhlala ngokuthula nabo bonke abantu so ke umoya kaNkulunkulu lo okudrivela kuyo yonke leyo nto uyakulida akuholele ngasemanzini ophumula yabo ila ufika uthole khona impumuzo mangabe lisho ethi wozani nonke nenikhathele nizofika nithola impumuzo umoya wakheke lo sisempumuzweni ngaphandle kwakhe asiyilutho yazi ngakhumbula ngaye ngathi sixoxa nomunye umfowethu ukuthi sithi yazi even lezi intshumele siyishumayelayo kusindiswa abantu abaphendulwa ubuchule bendlela esibeka ngayo amagama nendlela esichaza ngayo iBhayibheli kodwa umuntu uphendulwa umoya osukugibele kuleyo ntshumayelo ngaze ngamvumela ngathi mina yazi kwesinye isikhathi ubona amakhehla kudala uthola ukuthi ashumayela intshumayelo kokunithothi namavesi akawabekanga ngendlela kodwa hey thinta inhliziyo thinta inhliziyo kuphenduka abantu ubona ukuthi noma kwesinye isikhathi uthi hayi uvela nje iBhayibheli alibeke lapha kwesinye isikhathi akhulume nje kuphenduka abantu ngoba umuntu uphendulwa umoya more than anything. Uma usangena ke ST la ekuthenini amakhehla ayekhuluma izwe lot angithi kunje ST namanje abafowethu laba abakhuluma izambulo bakhohlwa into eyi1 uma phambi kwabantu one verse sure ikwazi ukukhuluma nabantu aba1000 one verse ikhulume nabantu aba1000 ngendlela ehlukene angithi uyabona ngoba uNkulunkulu akafani nabantu thina masithi phendukani thina sesithi phendukani ngoba sisho ezonini angithi yes kanti uNkulunkulu ukhuluma nomuntu owenza isono ethi akaphenduke akasho umuntu lo omela bathi wena owenza isono phenduka mekwathi nje phendukani angithi izwi likaNkulunkulu umoya lingene enhlizweni zabantu bonke isikhathi esodwa umoya wodwa angithi uyabona bese bephenduka abantu ezonweni zabo ubona abantu begijima beza ngaphambili bezophenduka kanti umuntu uma ungambuza ukuthi yini ekuphendula uzokuchazela ukuthi ngenza ukuthi endaweni ethize ingako ngiphenduka nje nomunye athi ngenza ukuthi nomunye athi ngenza ukuthi nomunye athi inkosi yangithuma endaweni ethize ngangakwenza ngiyaphenduka so akukona ubuhlakanipha komuntu okwenza intshumayelo izwakala ebantwini yes kuya ngomoya kaNkulunkulu angithi uyabona ke umoya kaNkulunkulu owenza izinto ebantwini fethu
uma abantu bezigebengu phambi kwabantu kungenela umoya kaNkuluNkulu mfethu awungitshene ukuthi ungathi umuntu ekade ebuya kolala nomuntu wesifazana kodwa afika epulpit ashumayele nceke yenkosi kuphenduka abantu ngitshele nje ukuthi ngabe uNkulunkulu unjani lo uNkulunkulu othi abantu abaphenduke kumuntu onakele akungaye kungomoya kaNkulunkulu ish madoda ish babisho yabona uNkulunkulu abaphendula abantu kodwa isigila mkhuba asilahle ish kodwa abantu baphenduka uyabona so umoya kaNkulunkulu abuyadile nalo isigila nalo uNkulunkulu nje bephendule labantu nje wenza ukuthi aqede ngalaba abuye azodila nalo sho ngomoya wakhe futhi njalo ngomoya yonke into ezo izwi angithi umoya kaNkulunkulu nceke nkosi uJesu wakhulumisa imanga ukuthi uma esefikile umoya ingcwele uyabona uyakuniholela kulolonke iqiniso kodwa uthi uyakuthatha kokwami oh my god usho ukuthi umoya ingcwele uthatha izwi likaJesu alikhulume kusho ukuthi lento noma singasayifundanga kwesinye isikhathi kodwa ilanga phakathi kuthina sihamba nayo umoya ingcwele uthi sithi sihambe endleleni athi wenzani manje uyabona ke siphenduke ngaye umoya so ke asithi iningi mfethu sisi njengoba sisaxoxa nje sisazoyixoxa ngoba nezwi lenkulu sisazolibuka yes silibuke nje ukuthi sifailile kakhulu kodwa songena lapho sifailile thina from ku leadership uma inkonzo limala ku leadership isuke isho ukuthi limele zazi ngcono ngoba masikhuluma kule platform asikhulume nabantu abangakhona yes sikhuluma nabazalwane ukuthi sifailile bazalwane sifailile yabona nje mfethu khona ivesi eBhayibhelini lithi uthanda umakhelwane lakho njengozithanda wena mfethu uJesu wavala ezulwini thaqa kubazalwane abasinisiwe lapho nje wavele wavala uJesu ebazalwane abasinisiwe mawungababuza abazalwane abasinisiwe bakude kabi kumathanks bakude kabi emthandazweni bakude ekushumayeleni but abantu abahlala nabo emakhaya abo mfethu ungayisimanga ukuthi njengoba ngihlele kule platform ngibonwe umakhelwane lapha ekhaya mina mfethu ngihlala nobaba ukhwela anginqeni ukumbiza ubaba ukhwela uyakhonza usebandleni laseAfrika ubaba ukhwela azange sazwana naye iminyaka but ukuze ngimphase ubaba ukhwela ngoba abantu angihlala nabo mina around mina uyayizwa babe ngangifuna bonke but kwaphoqa ukuthi ngibaphase ngokukholwa ukhwela ngamphasa ngokukholwa uningi nje ngachaza ngithi masikhuluma ngomuntu othi umakhelwane efuna umphasa ngoba uNkulunkulu mayefuna uyezulwini uvela vula indlela kamakhelwane ukuthi izulu ngeke siye khona fanele siqale la kamakhelwane akweyisela izinkukhu zakhe akweyisela uba ngumsindo akweyise ukuthi ukhanyisa ugesi wakhe ngakwakhe ugesi ukhanya ngakwakhe akweyise ukuthi imoto mayifika idlula ngakwakhe fanele uyiphase yonke hayi ngeBhayibheli nceke inkosi iBhayibheli funa ulivale masikhuluma ngomuntu kamoya iBhayibheli funa silivale sifundelwe wena sibalikhulu usifundele ukuthi hayi lo mzalwane lo leli verse uliphasile ungalifundi wena ulifundela abantu kanti wena awuliphasanga imadoda no uningi wena yazi lento babishop even nasema ake ngithi nje even nasemasontweni athile uyawuthola ukuthi kukhona nje umzalwane okwayithinta futhi lento legoli uthola ukuthi uyinceka kaNkuluNkulu usuke ukuphi umoya la khona uthothi mhlambe nje awusazwani nomuntu wena othile angazi sibekhulu noma mhlambe singayengena nikuwe bishop uyabo la mfethu khona amasonto lawa kithi singakanje ebantwini abangakholwa noma siye kulamasonto lawa asithi thina abantu abakholwa bakhona bishop right ake sibuke la esontweni lethu lento siqale sayibuka kude kuyibandla elithile elingezwani nebandla elithile uyabona ke ukuthi beyisekude yashintsha sibalikhulu yangena phakathi esontweni kwashintsha manje thina ibandla mina ngise International Revival Ministries kwashintsha angisho ukuthi yona ishintshile kusho ukuthi i-international manje ivele idivideke i-international kusho ukuthi ke manje nceke inkosi my question is ngesikhathi ethi umfundisi bazalwane umoya ingcwele ungemvulela ukuthi mfethu ngiyabuza sebalikhulu mhlambe ngobudomu bami ukuthi
umoya ingcwele ungena kanjani ebantwini bexabene akhulume futhi ngoba iBhayibheli lona singalifunda sebakhulu iBhayibheli cha kulula ufunda iBhayibheli futhi kulula ukuthi ngingama phambili ngishumayeza abantu ngeBhayibheli ngibuza lokhu ukuthi uthi umoya ingcwele uthe esho kanjani umoya ingcwele ukuthi akhuluma izinto umoya ingcwele kodwa uxabene nomuntu uyazi sebakhulu mhlambe fanele sifunde iBhayibheli khona enye into engifuna ukuyibheka lapha eBhayibhelini uma Matthew chapter number 5 mambishophe ungifundele ukhona ku chapter 5 leti futhi khona na ku chapter 6 okay yeah ngifuna babona abafundisi libone nebandla kakhulukazi mina ngisuke ngifuna ukukhuluma nabazali abasenisiwe kakhulu ngoba masingakhuluma seqe sishone ngale emhlabeni ngizovela ngiquote abantu abaphuza itshwala ukuthi abantu abaphuza utshwala baxabana namhlanje kusasa ekseni uthenga ibhodlela labhiya ubiza umfowabo uthi abazophuza baxolelana balishare futhi bashare ibhodlela labhiya kodwa laba abasenisiwe abayishare iBhayibheli oh madoda ukuthi ababuyisane bambishop uchapter 1 chapter 6 awuqala chapter 5 okay chapter 5 yes chapter 5 ngifuna uzwe kahle letho uzoqala lapha yana ke uverse 43 Yeah. 44 yeah lithi nezwa nokuthi kunomthetho othi wothanda umhlobo wakho yazo leli Bible nezwa ukuthi kwakunomthetho owawuthi wothanda umhlobo wakho uzonde isitha sakho mina ke okusho ukuthi umthetho loyo laba abafundi beBhayibheli umthetho kaMoses wawusho njalo umthetho kaMoses now umthetho kaMoses wadlula ke the New Testament now umthetho kaJesu uJesu ke manje uveza into ehlukile uthi mina Jesu ngithi ke kunina abafowethu enisinisiwe nami ngiyakhuluma nani bazalwane ngithi kunina enisinisiwe yebo anothanda izitha zenu nibakhulekele nibathandazele abantu abanihleba efethu into ekude kakhulu sibakhulu leyo ngeke umthandazele umuntu okuhlebayo umuntu okuhleba nje uyakunyanyisa okokuqala lokho umuntu okuhleba uyakunyanyisa noma ungathandaza uyakunyanyisa noma ungazila ukudla uyakunyanyisa ungathandaza 40 days ukuthi mawuqeda ukuthandaza 40 days meke waqhamuka uyakunyanyisa kusho ukuthi imvelo yakho ayiphumi kuwena noma sowusindisiwe kusho ukuthi umoya ingcwele akakuqedi wena enyameni ngoba sikhuluma ngomoya manje la kusho umoya ingcwele akakuqedi akuthathe sibakhulu akubeke ezweni lakamoya yebo uthi iBhayibheli uthi uJesu nezwa nini ukuthi ufuna wenze njani thanda umhlobo wakho uzonde isitha sakho mina uJesu ke uthi ngithi kini uthi uJesu kunina yes bazalwane uJesu uthi kunina anothanda izitha zenu thandani izitha zenu nibakhulekele laba abanhluphayo into engeke uyenze leyo sibakhulu bayazi abazalwane nje wabesibhekile nje la ukuthi lento yokuthi umuntu oyisitha kubona athi uJesu uthi abathandaze abazali bathandazele izitha zabo into engelula mfethu into engelula leyo nto ifuna umuntu kamoya ozokwehla asuke esitezi sokuba nemali asuke esitezi sokuba nemoto enhle asuke esitezi sokuba nebandla elikhulu asuke esitezi sokuba nemali eningi avele adele konke ehle ashone ezantsi ayobheka abantu abazondayo afika abathandazele sure umuntu nje wakwenza kabuhlungu vele umthandazele umuntu umthandazela ukuthi akafe umzalwane uthandazela umuntu Nkosi ufuna umshaya mawuzothiwa umuntu oxabene nawe ushonile uthi uNkulunkulu uyashaya into engekho leyo nto amanga hlaza le uthi uNkulunkulu angathi engamphendulanga umuntu uthi efile uthi uyashaya uNkulunkulu isho ukuthi awukho kulento uJesu ayishoyo masifuna ukuyiphasa inkonzo sebalikhulu asiliphasa iBhayibheli ngokuphelele mfethu mina bengithi sebalikhulu uGenesis akavalwe sifunde leli verse lodwa mfethu silifunde kuze kuphele 10 years eke siliphase leli verse for 10 years uma sike saliphasa leli verse for 10 years then sesiyashubayela sihlulwe iverse elilodwa Efos manga move siwakhulumile baphinda kodwa sihlula powerful kade mfowethu mina ke ngithi kini mina ngithi anothanda izitha zenu nibakhulekele laba abanhluphayo yikhona niyoba ngamadodana kayihlo osezulwini suleka kusho mawuthi wena
you are a man of God, I'm a son of God, noma I'm a daughter of God, uzodlula la qala before ubizwe ngokuthi uyindodana nendodazi kaNkulunkulu. Ngiyayizwa mina lento yokuthi mhlambe hayi bazalwane umusa usikhavile masikhavu umusa sigodukeni bafunda amaBhayibheli siwayeke siyeke yonke umusa. Ngiyawazi mina ukuthi wenze njani emntwini. Umusa emntwini ususa yonke ingqondo eyinkunge kanti umusa kaNkulunkulu, umusa kaNkulunkulu iwona lo wenza ukuthi ukwazi ukufunda uthandazela isitha sakho. Umuntu okuzondayo umthandazela nini sibalukhulu uloku wathandazelana nabazalwane. Iyo phela lento umoya ingcwele bazalwane umbone engasebenzi emasontweni. Yabo izoni zihlele eminyango sibalukhulu. Yeah. Ibandla lase Banban Church lijabulela ukuthi kunabazalwane abangenile kulona. Okuhamba uyobheka emasontweni lawa wethu. Hamba uyobheka sibalukhulu. Kungena abazalwane abaphuma eApostolic Faith Mission. Kungena abazalwane abaphuma eGospel, kungena abazalwane abaphuma e-International, kungena abazalwane abaphuma e-EC, bazongena la e-International. Ibandla lase-International lishaya izandla, lishayela abantu abaphuma kwamanye amabandla, bapha abantu abasindiswayo. Akho umuntu osindiswayo. Mawuzwa kuthiwa intombazane bafowethu eyayinamadoda amaningi yashunyezwa uJesu one verse. Yaphinde yaphumela eminyango yathi ozani nibone yakhuluma amavesi amathathu ozani nibone ongitshele konke kuthiwa kwasindiswa. Uyabona mfowethu, more than 5,000 people. Umuntu ongazange ahluma amavesi more than 5 kusho ukuthi waphuza amanzi maphi kamoya. Wathi nenegcwaliswe ngomoya ingcwele nje wafika kwamesitaladeni wathi ozani nibone wagijima abantu bedonsa umoya ingcwele engaxabene namuntu. Ungathi wena sixabene la njengoba sihleli naso babili sixabene sobalukhulu bese uphumela eminyango ukuthi abantu abaphenduka wena ungaphendukanga. Uyajoka. No, uyajoka nje. Usidlalela ngathi ukuthi uzala imbewu embi uzala izinkalankala ezizothi mase singenile ebandleni likaJesu nazo futhi zingaxoleli. Zingaxoleli. uJesu ukhuluma isimanga mfethu la eBhayibhelini mangifunda iBhayibheli yabona angena mina theology kodwa ngiyafunda nje one verse. uJesu ukhuluma isimanga uthi umuntu uma engaxoleli uthi nobaba osesuna akamthethelela usho ukuthi uma ungamthethelela umuntu ungamxoleli uthi noNkulunkulu ezulwini ngaze axolela. Cabanga ke manje sibalukhulu nawe emlaleni nawe bazalwane ukuthi makhona umuntu ongezwani naye. Ngiyabuza nje bafowethu ngibuza nje ukuthi makhona umuntu ongezwani naye uthi wena izono zakho zixolelwe kanjani izono zakho wena ungabaxolela abantu. Cha umbuzo nje sibalukhulu kusho ukuthi liyajombeka iBhayibheli. Ngihlezi ngisho lento ukuthi iBhayibheli incwadi elula nceko. Incwadi elilo noma bethi izwi likaNkulunkulu kuthiwa izwi likaNkulunkulu. Pho ngibuza ukuthi makuyizwi likaNkulunkulu balijombelana abantu. Ujombelana izwi likaNkulunkulu uyofundisa abantu into owazi kahle ukuthi likhulu ukuthi uyenze wena. Yenze wena kuqala into uyiphase bese uyifundisa abantu njengothisha mayese esikoleni selapha eVarsity. Ufika efundela ubuthishela athi mayeqeda ukufundela ubuthishela abese yoma phambi kwezingane ezifundisa lento ade ifunde esikoleni. Ilikhulu-ke sibalukhulu bafethu. Iphelile babhisho bakithi. Iphelile sibalukhulu. Okay. Yeah, injalo. Bishop, I think uthinta enye into engathi iyinselela yawonke amasonto. Lento ake ngithi nje yokukhula kwamasonto nje yama-soul winning. Ufika manje amasonto uthola ukuthi akhula kukhula abazalwane ngebandla elithile ukuze kukhule ibandla kumele kube khona ibandla elifayo ukuze kukhule leli. I think inselela yawonke amasonto akhona uma bheka nje ikhathi zakudala lezi zinto zoma soul winning ngathi azisekho. Mhlambe yile qeda uthando lokuyobeka amatende kulandwa imphefumulo. Amatende abekelwa imali. Akho mphefumulo nje. Bakhona sibakhulu abantu abanayo inhliziyo kaNkulunkulu. Asingasho mfethu sithi abekho. Bakhona abantu abanenhliziyo kaNkulunkulu. Bese bakhona abantu abanenhliziyo embi. Amatende asafuneki manje. Yeah, uma abantu abanenhliziyo embi. Uma maqola kwamigebengu, kwaminswela boya. Zama phambi kwabantu zafike zathi zikhulumela uJesu kanti sinamanga sizikhulumela zona. Uyizwa lento? Zazala inswela boya nazo.
uyayibona ke lento zazwala inswela boya zaqhumuka nazo inswela boya nazo zaqala zafuna imali lapha ematendeni zaqeda ukufuna imali ematendeni zavele zangizongena ngaphakathi esontweni zavela zigqoka amasuit and tie kungangathi abazalwane kanti inswela boya into emoshile kufe balahla umoya ingcwele ngoba uyena obekhanyisa sebakhulu ekhanyisa yonke lemfishi ebeyikhona umoya ingcwele uthathwe esontweni ajijela emnyango kwangathi manje thina kufanele thina njengabefundisi noma thina sinceku zikaNkulunkulu sefanele masambe ngeemoto ezinkulu sefanele sibe nemali wena nje manje mawungenayo imoto esontweni kuthiwa uthandaza mina ngiyazi le nto ngiyazi angikaze ngizwe into enjalo kuthiwa umuntu mengenamoto akathandazi akamengenamali umuntu mema nje pulpit manje nceke inkosi ubotha abantu abakusebona abantu bakamoya uthe manje bazalwane I'm driving a GLC Mercedes Benz ngidriver mina ngine double story house asinasikhathi double story lathini usitshela njengoba sitshela indaba zama double story nje sitshela unemali engaka ebank isho ukuthi akuyena umuntu kamoya yo ngeke abalanda abantu lo muntu abasinisiwe ngoba umuntu ongakholwa mfethu akayifuni yonke leyo usuke efuna uJesu yes mawuke wamvezela imoto wamvezela imali wamvezela umfazi omuhle ngitshele mfowethu ukuthi ngalo nje ngigeza unkosikazi wami ngithi unkosikazi wami bazalwane mfethu 30 minutes ngikhuluma indaba zonkosikazi wami omuhle onemali onemoto yabo ngiyekile nje ukuthi abantu uJesu uyabadinga ngoba igebengu sibalikhulu njengamanje sesigcwele la esontweni sibonile igebengu ukuthi eminyango akusebenzeki asigijime sizongena esontweni zaqokothayi namasuti kusho umoya ingcwele ke wacima iBhayibheli manje imcimo umoya ingcwele uphenduka beyisitha so waphenduka kumoya ingcwele wabeyisitha sekuvele kusukumele nombani manje uthi ahlabele umuntu ayihlabelele uthi ayidumisele uthi ashumele ngitshele nje inceke ukuthi ungathi umuntu engakafinyeleli kahle engakaze nje adlule ekulingweni umuntu bese sithi uyinto enkulu esontweni uphase kusiphi isikole ne so ke indaba kamoya nokulandwa kwabantu sibalikhulu akuselula ngoba inhliziyo zethu sezimnyama babishopi ento ishoyo ibhlungu kakhulu ngike ngabona enye ivideo mina ngitshela ngenyanga kudala inyanga yayibe inyanga nje ingahlangani nenkolo iba inyanga nje ngokwayo nomfundisi abomfundisi nje ngokwa mangibo kulesi sikhathi samanje ufica inyanga isamfundisi okuyimfundisi usanyanga abahlanga kona inyanga ibona impela nje izithi ingathi ya prophet sondi ithi moya ingcwele uthi ngitshela iqiniso ithi moya ingcwele uthi inyanga impela ithi moya ingcwele ungitshela ukuthi manje yabuka noma mina ngazazi ikhathi zakudala kodwa ubone ukuthi hayi lento kudala yayingekho lento kudala inyanga yayiba inyanga nje gelekeqe ngokwayo nomfundisi abomfundisi nje ngoba manje babishopi sufica abafundisi abanye sebesazi inyanga fica izinyanga sezingabafundisi abantu abasilimazile sibalikhulu ngicela ukuphinda futhi abantu abasilimazile inyanga ziright ngokwazo nesangoma ziright ngokwazo yes abantu abashaya thina mfowethu abasidayisile yilabo abasenisiwe madod basibulele labefundisi abasenisiwe mfethu hayi basibulele ncebo ngoba umbuzo wami uthi yabona ekhaya kuyasiza futhi nokuthi ukhulele ekhaya ukhule nje uzazi izinto ungaqala ukushumayisa izinto epulpit ekhaya nje uba umncane mina wayesangoma okay wayazi nje uba umncane ukuthi njengoba esangoma akahlangani namakholwa uyayibona le so into eyenzekile sibalikhulu kwenzeke nje mhlambe singangena size ngoba awukazi uyibona inyanga izofuna amandla kuwena ngeke ngancama singadlala nje ngeenyanga sidlale ngabathandazi ngoba le yanto nceke ube kanje inyanga noma isangoma beyingasho ilento bekhona umuntu ethiwa isangoma sayoni yes bezolo isangoma sayoni ke besingasho masikhuluma sithi umoya ingcwele besithi isangoma sayoni bazalwane isithunywa
sami sithi yizo phela singayiphathi indaba kaMoyo besithi isithunywa sami sithi bese ithi inyanga obabamkhulu yizo le obabamkhulu bathi abantu abasidayisile mfowethu ilabafundisi laba bethu abathe sikhonza la bagijima bayofuna izinto ezinyangeni inyanga ke manje zathola intuba ke ukuthi ke kusho ukuthi ensindisweni kulula naba abantu bensindiso kusho ukuthi ensindisweni amandla kanjani awekho ake sibancedeke zangena ke inyanga ke manje zangena la ensindisweni kwasuka abefundisi bensindiso bayongena ezinyangeni beyoshumayela ezinyangeni noma beyokhonza nenyanga angithi lento manje bazothini laba basindiswa amandla abanawo basizwa zinyanga zithukelwani inyanga ngoba zisiza abantu abangenamandla kodwa makusekhona abantu abameje ngoJesu yena yedwa angithi uyayibona abantu abazomeja ngoJesu yena yedwa bethu uJesu senawo amandla uJesu umoya kaNkuluNkulu usasebenza kuthina ngeke nceke basihlanganise nezinye izinto bayamazi uNkulunkulu wabo yena yedwa namandla akhe ngoba simeje ngawo nathi amandla kaNkuluNkulu njengoba nayo inyanga mayimejile imeje ngamandla ayo iright ngoba imeje ngama uyaphi wena mzalwane osinisiwe enyangeni ubese uyaqamba manje uyothuka inyanga uthi inyanga yimbi yindaba uthi inyanga yimbi ngoba inyanga inamandla ayo nawe veza amandla kabani noMoses bafethe eBhayibhelini angithi yayikhona lento uMoses wathi uthi udonsa inyoka naye edonsa induku yakhe ethi uyibeka phansi zaqhamuka nazo izinyanga sathi lento siyijwayele mfana sayibeka phansi nazo uyayibona lento ayifuni bafowethu mangamemezele ebandleni ukuthi ibandla likaJesu lento esiyiphethe thina inamandla amakhulu umzalo osindisiwe kufanele angaloku eyangala nangala azi ukuthi lento esiyiphethe inamandla amakhulu lento thina sasazi ukuthi izona izangoma nezinyanga ezizoza kofuna amandla kuthina hayi ukuthi kube yithini esifuna amandla ezinyangeni no bafethu nimosha ivangeli bese sizakhela izitha manje kungangathi silwa nezinyanga silwa nabathandazi thina silwa nanyanga asilwi namthandazi thina sibheka into yethu thina silwa namadimoni phela nathi sibhekene nawo thina asilwi nanyanga asilwi namthandazi silwa namadimoni thina kuphela mawufuna ukwazi nje thina ukuthi silwa nani silwa namadimoni noSathane ngaphandle komuntu ongenwa amadimoni ke ezolwa nathi uNkulunkulu wethu uzolwa nobani naye yeah Bishop kulena mama yes mama ivutha phema yebo hayi kezwakala eish lapha kule issue yesolweningi khona into ekhulunywayo la ezweni lenkosi ukuthi asiphakamise uJesu yes then yena uzobadonsa abantu manje ke into engibona ukuthi ishaya ukuthi manje angabe sawineka imphefumulo ingoba sekuvela thina kakhulu thina esishumayelayo siziveza kakhulu sikhuluma ngathi sikhuluma and at the same time sina lento yalamandla ayifake ke lawa asambe sayo wafuna le ko Nigeria kephi manje ke makuvela mina abantu bazobona mina angeke baze bambone uJesu manje thina kufanele sibe nesibindi sokuthi ezintweni esidlula kuzo sikubekezelele ukuthi sisenkingeni manje ngenxa yokuthi sikhonza uJesu ukuze masiphasa lapho and the more uphasa inkinga ongena kuyona is the more ukhula ezweni la kamoya the more uphasa inkinga ebeke phambi kwakho is the more ukhula so ngalesikhathi umile and abantu abakusurroundile bayakubona and the moment noma kuthiwa abakubona makuthiwa mhlawumbe umuntu makhelwane kuyakubona ukuthi lo mzalwane uhlobo lokholwa ke lolu ngimenze u1 no2 no3 kodwa uphumele akanginakanga ungiphasile so ngesikhathi ke ukhula uyakhula kumoya kwenza ukuthi ngesikhathi umile phambi kwabantu automatically into ekhulumayo ebantwini kungena umoya wakho kanye nezwi kubantu abantu bese bephume babe yilento efunekayo so ke lela khona legama elikhuluma ubaba Bishop elithi abazalwane thina esifanele siphile kahle ngoba kuzowenza ukuthi kube lula abazalwane ukuthi bakhonze kahle uNkulunkulu ngoba thina sibafaka umoya wethu
ohlangene nezwi lenkosi esiliphasile. Yes. Yiko ethi ubaba kusho ukuthi makuhlalwa phansi kufanele kuhlalwe phansi kuqale kuyophaswa ivesi before liyokhulunywa ukuze abantu bezodonseka beze kuNkulunkulu. Ngoba abezukwazi abantu ukudonseka uma thina sihlulwe izwi lenkosi ukuliphila ngoba sibizele ukuliphila. Mhlawumbe Bishop nansi umunye umbuzo enginawo. Ngiyakhumbula nje ngama 2000 kudala kokuthi makubeka imvuselelo yayingekho lento yokugcizelela abantu ukuthi beze einkonzweni. Wawumanuza ikeyboard nje ikhala kanye kuyogcwala enkonzweni. Manje sokuba istruggle uma kubeka imvuselelo kuthiwa kunetende lapha endaweni ethile ukuthi abantu bafinyelele khona enkonzweni. Yini lesiyenza abantu einsukwini zamanje kube nzima nje ukuya enkonzweni nje? Even nasemasontweni nje. Hayi, ngicabanga ukuthi into ehlaselile kakhulu njengamanje ngiyacabanga ukuthi uma siqhathanisa isikhathi samanje nesikhathi esidlulile. Yeah. Uyazi ukuthi isikhathi lesikhathi esikhuluma ngazo edlulile bowuthola uthi uyezwe mina nangu umuntu uyaqubula esiguqweni sakhe. Uyathandaza. Uyezwa ntambama nangu esiguqweni sakhe umuntu uyathandaza. Abantu bebebaningi kakhulu abakholwayo bebaningi emthandazweni. Futhi yonke into abayenzayo beyitshena uNkulunkulu, becela kuNkulunkulu noma yini azoyenza. Manje kodwa kulesikhathi sethu manje umuntu usevelela lavuke nje acabanga ukuthi konje isitolment semoto ngizosenza kanjani ake ngobeka itende. So ke manje njengoba thina singamphakamisa uJesu kuye kuphinda kulento engisho ukuthi uma singamphakamisa uJesu akazobadonsa abantu. So yiko ke manje lento yenza ukuthi ke kube khona istruggle manje nanokuthi bayakhuthuzwa abantu khona indawo thina sakuzabeka khona itende. Zafika kade kukhona okade beke itende akuzange beza abantu bathi sikhathele ukukhuthuza abantu bamatende abazange beza abantu kulelo tende lelo kade kukhona oyekade befikile ngempela wabakhuthuza-ke abazanga. So ngisho ukuthi abantu manje sebeyesaba and ke enye into engihlekisileke ebengizwa ngale Cape Town kuthiwa bekubuza ukuthi khona kade bethi khona namanzi kulelo kuyovuselelo kuthiwa hayi awekho amanzi hayi sifuna amanzi thina siyilapho. So kusho ukuthi manje abantu bangenwe manje umoya wokufuna izinto sekubese ngathi manje mangabe ubeka itende kufanele ube khona into ofika nazo ngoba uJesu manje akasekho uJesu sekhona amadoda manje akutshena kahle ukuthi mina ngusibani bana siqamba igama lelazibiza ngalo akutshena ukuthi uthatha lena likhalenda lami uzophanyeka lapha emadimoni ahambile ngiyaphinda kuhluphe. So iyona into enkinga leyo ke eyenza ke manje abantu bakhala bonke sizothola inkinga kuze kuthiwe nje hayi kunosathana nzima kulela tende ngoba abantu bayesaba manje indaba yokuthi baye ematendeni. So thina sihlalelwe inselela enkulu ukuthi asime ngoNkulunkulu sithandaze ngempela uNkulunkulu abantu uzobadonsa ngoba sikuyabonakala ukuthi into eshodile ukuya kakhulu enkosini kulesi sikhathi esiphila kusona. Mhlambe ngiyabuza ST. Babisho. Uma sithi siyaphuma siyolanda abantu eminyango sibalandelani? Mhlambe nje ngiyabuza nakumzalwane ekhaya ukuthi masithi siyolanda abantu sibalandela kuphi sibalandelana ngoba lento esithi silandela abantu lapha eminyango isehlulile la endlini siphakathi sihlulekile mfethu njoba ngisho ngithi uma siphe lapha eminyango ungakhohlwa ST ukuthi kunobaba abaxabene namakhosikazi abo kunomama abaxabane namadoda abo kunentombi ezizalisiwe lapha abafana zashiywa uyayizwa le ntombi lezi zilindele ukuthi wena ST uzozitshela ukuthi bafethu noma nizaliswe intombi nizaliswe izingane zaba u3 ukhona umlamleli manje mawuthi wena lapha eminyango leza izingane ezizalisiwe uthi ukhona umlamleli utshena laba abafana abalahlelwe ithemba abasebenzi baphuma ema-university uthi bazalwane ningakhathazeki ukhona uJesu uyakwazi ukulubuyisa ithemba. Izingane ziyasuka lapha eminyango mfowethu ziyangena la endlini ziyafica nabo abafana la endlini bamithise 3 futhi ziyabaleka lezi ziphumela eminyango ngoba isonto kwakuyindawo yokuphephela
la nje thuise esontweni kwakuyindawo yokuphephela akuseyona indawo yokuphephela indawo yokonakala Oh madoda. imoshwe obani njalo lento ithi ST ngoba njengoba sila esontweni nje sesiqala ukuxabana la esontweni isho ukuthi abantu abangaphandle abaxabene sohluleka ukubaxasulula Yo madoda. kusho ukuthi kufanele kulunga indlu kaNkuluNkulu uqala bese iyomemeza indlu kaNkuluNkulu eminyango ngoba umuntu oxabene naye uzomemeza kanjani awungitshene ST ngiyabuza bafethu ukuthi ngihlezi ngiyibuza lento ukuthi uma mbishop sixabene mfethu sixabene ulale ekamereni lakhe nami ngilale ekamereni lami sengithatha itende manje ngiyomemeza eminyango ngithi mina abantu abeze kuJesu sebezileke ST kuvele kuze unkosikazi oxabene nendoda yakhe abalala emakamereni ahlukene labantu nje babelala emakamereni ahlukene balindele ST ukuthi beze kumambishop unkosikazi wakhona uzobuza ma ngingaphepha kanjani nje basongibizele kuJesu mina ngilala ekamereni ngihlukene nobaba wasekhaya uzomphendula uthini wena uzothi nami ngihlukene nonkosikazi wami Vela bona ukuthi i-disaster le kusho ukuthi indlu ayibe kwi-order indlu kaNkuluNkulu uthi mawungaxolele xolela mawungahambi kahle hamba kahle yabona lonto yonke into yenzayo yenze iqonde mfowethu kuze kuthi abantu mabevela bafike kuwena unjani uqondile bese ke uyothi ke uyomemeza abantu eminyango uthi wenini enikhathele lensindo ungathi kubantozani nini enikhathele nensindo kanti nawe ukhathele awusisimweni esifana hayi kabo basinda abantu bafika ngise ngaveza enye indaba kule nsuku serious kabi ngiveza indaba zelento zokuchita yabona ngalambe ngiveza lenkosi zokuchita ukuthi mawuke wathi bawuchita nishadile uchita kuvela icrack madoda izwe le emshadweni uma uchithela uNkulunkulu ku very crack phakathi kwakho noNkulunkulu so leyo nto ifuna manje nibuyisane nalo omchithele angithi nalokuchithela ukuze kuphindele kule yanto yomdlelwano omnjani obu right kuhanjiswane kahleke uma kune crack uzobakha kanjani abantu uthi abangabi nayo icrack kanti wena une crack ngisho ukuthi ke sisekhona ithuba bafethu umoya ingcwele uzosakha njoba nje sisenkosi yenkonzweni kamoya ST umoya ingcwele ubonile ukuthi ibandla limoshakele bishop njoba sithi siyenkonzweni kamoya uzosakha ke manje umoya ingcwele ukuthi asingene ekamereni kamoya angithi uJesu uthi iBhayibheli abapostoli noma abafundi bakhe wathe abahlala eJerusalem balindele wayesho ukuthi abakwazi ukukhuluma bengenamandla kufanele bagqokiswe noma bambathiswe ukuze bathi bekhuluma kodwa babe bempethe kusho ukuthi into abazobeyisho abantu bazoyizwa mfethu mina ngimangele ngifunda incwadi yezenzo uchapter 2 uverse 42 lithi iBhayibheli ibandla laseJerusalem lisho njalo mbishop lithi ibandla laseJerusalem laqinisele esifundisweni hayi sika Jesu kodwa esifundisweni sabapostoli kusho ukuthi abapostoli bahamba kahle kwavela ibandla laseJerusalem ibandla laseJerusalem lafunda kubapostoli inkonzo kuthiwa lalinikela mfowethu lithatha imali lithatha amaplaza into zamaplaza lizojijela enyaweni zabapostoli ubani walifundisa leyanto ukuthi alinikele kuze khamba ivangeli umoya kaNkuluNkulu uma siye sangena kumoya ST uyothi umemeza ukuthi kunenkonzo eGoli abantu bakamoya ngeke babuze enyameni nasegazini imfihlakalo umoya ngaphakathi kubona iyobachazela izwe lonke liyochaza umoya ingcwele uyosho athi uST udinga imali eGoli akuyuba khona isihlakaniphi esiyoma phambi kwethu sibe sithi bafowethu asifunde namavesi sisho ngokuhlakanipha kodwa umoya ingcwele uyokhuluma kuqali umoya ingcwele athi akufakwa imali uthi ufike eGoli kunemali eningi elindele umhlangano ngiyayibona le asobe seyicelwa lapha phambili kodwa umoya ingcwele bese yisupportile into oyenzayo ngoba lento akuyona enyama le ekamoya umoya ingcwele bafowethu sike sabuyela kuye ST abantu uzobadonsa njengalokhu uMbishop esho siyothi singene esitolo uhlangana nomuntu ST bangabona sebekufonile kule nsuku bethi
bacela ukwamukela uJesu. Mina nasengifonela abantu abaningi ngami manje bethi baba ayikho into engiyifuna ngifuna ukuthandazela. Yo man. Baba bengicela ukwamukela uJesu ngivele ngithi nje ithi ngomlomo wakho uthi ngomlomo wakho wasindiswa abantu basindiswa ST singazange simise tende. How much more mfethu singame groundini simemeze sithi usekhona uJesu loyo Jesu abambethela usakhona uvukile wavuka lo Jesu ukhona uphambi kwethu usenamandla futhi uJesu usaphila. Inkonzo kamoya isasebenza ST le yamba nabapostoli abapostoli babehamba ngenkonzo kamoya isekhona igcinanga kubapostoli uma kuthi yagcina kubapostoli kusho ukuthi iBhayibheli alivalwe kwangelona lethu. Ngikhumbula umoya khona kwathi even yabona mawufunda incwadi yezenzo wathi hayi kahle kahle izenzo masichaza izenzo zabapostoli kodwa izenzo zikamoya leziya. Kwakuyizenzo zikamoya ezenza ngabapostoli. Exactly. Izwa nje kuthiwa iduku. Iduku. Hey. Uyambona umoya ingcwele? Nesithunzi. Uyazi mawukathi sike Cape Town sikhuluma indaba kamoya angazi abantu base Cape Town bayazi ubani umfundisi ubani uDlakavu umfundisi uDlakavu angayifakaza le umfundisi uDlakavu nomama wakhe lapha eCape Town ngoba asifuni mase sithi singena kuyona sithi sishumane kakhulu khona abantu bezodakwa asifuni badakwe yithina abantu funa babe sober sixoxe nabo sibafaka into kamoya ngezwi likaNkulunkulu sibafake bese bebafowethu lo muntu ebesikhuluma ngaye sekuyamiyeka axoxe naye kuvele kusuka isidumbu umoya ke loyo akufuneki sivele thina ST uMbishop Jebesho into esimoshayo lento okuvela thina mfowethu uthole sengigqoka iskipa manje sinekhanjana lami nethawula lami selinekhanjana lami ST ifihlakalo kamoya ingcwele ke manje iyaqala ke manje umoya ingcwele mebheka bothi awu sekunendoda esikhonzwayo indoda ekhonzwayo la abantu sebeqala ukusaba manje besaba mina beyeke ukusaba umoya ingcwele ngoba abantu fanele basabe ngikhona noma ngingekho besaba nje umoya ingcwele kukhulunywe kanye kubona umoya ingcwele angene kubona iyona ke lesiyelela emkhumbani ST ukuthi labantu abawu50 abazogcwaliswa ngalento ibona phela bazogijima umhlaba wonke uze sithi abasegoli kanti indaba ibabambe la phela ST nase ngayeka mhlambe enza wezamele zenzo noma ko Paul noma kobani ngisondele la kobaba ngithi obaba bagcwaliswa ngamandla kamoya ingcwele weST hamba ubheke mfowethu ukuthi lingakanani ibandla laseAssemblies of God hamba ubheke ibandla laseAfrican Gospel lingakanani hamba ubheke ibandla laseFaith Mission lingakanani hamba ubheke amabandla la amakhulu kangakanani ungaboni nje wena ngathi kuyadlalwa ngisho ukuthi la madoda uNkulunkulu ayewagcobile asebenza ngomoya umoya ingcwele wasebenzisa ngendlela emangalisayo ewasebenzisa umoya ingcwele esithile amadoda ehamba ngenyawo engenamoto amanye madoda azange complain enkulu engahla amanye ukudla amanye angcwaba izingane zawo ngendlela fake iplate esinoko lo tamatisi angcwatshwa lapha endleleni bengenandaba thina njengoba sindiza ngamabhanoyi nje thina manje sindiza asiyiboni nefavor kaNkulunkulu ekundize njengebhanoyi ngiyothaca baba eCape Town angimboni uNkulunkulu mangifika nje eCape Town into oqala efanele ngiyenze ngidumisa usomandla ngidumisa usomandla ngithi wasomuhle uNkulunkulu usungigibelisa ebhanoyini ujobuchiliza akasaligibela ibhanoyi uJob achiliza akaligibela ngibhanoyi walishiyela mina uNkulunkulu ukuthi ngiligibele udumo malube kuwe Jesu. Hey madoda. Hey wona ababishop khona into ya prophet baba NJ. Hayi ngibona ngathi iyenzeka kakhulu le emvuselelo. Yeah. Hayi ngibona ngathi isikuyo. Sisemvuselelweni impela. Singabona sengathi abantu badembesela ngathi amandla ayaphela kodwa hayi sikuyi babumvuselelo. Khona asebe othi ngikhulume le. ST kunabafowethu abalimele ngiye ngayisho lento yes bebeshumayela ngiye ngayisho le ngathi ngixoxa befundisi amakhosikazi enu anibulele sure anibulele yo amakhosikazi enu awathandazeli
amakhosi enu anesikhwele mayibona abantu besifazane besondela endodeni inkosikazi yomfundisi ivele ilwe ngenyama ikhohlwe ukuthi izosiza umsebenzi kaNkuluNkulu engabe iyathandaza ithandazele umuntu kaNkuluNkulu ithi uNkulunkulu lo wambiza ngecebo lakho ngeke inkosi afe lo muntu icebo lakho lingakapheleliswa inkosikazi kenceku engahlakaniphanga ivele ilwise le ndoda indoda igcine mfothi iyo amadoda amaningi maningi yoba ngikhuluma na agcine angena emathaveni eyophuza utshwala athi aqeda stress uyazi stress ubani amakhosikazi ekhaya istress oqala ukuthi akayiboni lento lenkosi le ndoda ibibizo uNkulunkulu yagcina seyiphuza utshwala yagcina mfowethu seyingene edakamizweni kodwa ST mayingene edakamizweni isezwa ukuthi khona into uNkulunkulu ayibizele yona kusho ukuthi inyama iyalwa uyabona njengoba ngikhuluma manje apha emkhumbani mfowethu uzobe uNkulunkulu umbona wethi uzobe vusa amadoda kaNkulunkulu ayewabizile ngokwecebo lakhe kwangathi ayafa kwangathi ayacwila lawo madoda kodwa uNkulunkulu mina ngiyakuthembisa ST uyobalanda mfowethu uzobagcwalisa ngomoya oyingcwele enceku amadimoni ayophuma kuyongena irevival njengoba sithi it's a great revival bazogcwala imvuselelo onceku yenkosi bazoshumayela labafundisi bazoshumayela labosisi nalabo mama abalahlwa amadoda bedivorce amadoda ngoba bethi athi amadoda ba useless uNkulunkulu sezwile ezulwini uthumela imvuselelo eKZN ukuthi lawo makhosikazi alahliwe ahamba ayohlala nezingane emakhaya amadoda ahamba athathwa yintombi ezinamafika laba mama laba kade bengaselutho uNkulunkulu uzovusa bona kanye nabo baba futhi abagcine bengasenalutho omama besebenza amadoda engenalutho kuthiwa ucabanga ukuthi sizodla iBhayibheli bazoke babone this time around ukuthi iBhayibheli liyasiza liyadliwa iBhayibheli azovuswa uNkulunkulu lamadoda amanye enceku azacabanga ukuyothwala athi ngcono sambe uyazi amanye mhlambe athi mayefika la kuthwalwa khona kwatholakala ukuthi into zakhona ngezilunge ngoba sasingeke zilunge izinto zawo lamadoda athi ayothwala ngoba uNkulunkulu wayekhona ebagadile ukuthi bangazithinti into ezongcolisa imizimba yabo ngoba wayazi lesikhathi uNkulunkulu uzobavusa ngeGreat Revival madoda I feel like preaching ngizwa ngiku-revival manje hayi Bishop yabona bafowethu I'm emphasizing this ngomhla ka2 May siyobe silapha emkhumbane kulena mangathi ubheke ko Richview o Chesterville Mayville shuthi ngamanye amagama mawusethekwini nje hayi bafowethu awukwazi ukuphuthelwa ile nkonzo enkulu kangaka inkonzo kamoya one thing ke masuke siwenza inkonzo ngomoya akalenzi iphutho okungazivezi wenza show ukuthi uyavela sikwazi ukuthi senze umhlangano ngaye bese yena ngabe ingxenye ngabe iphuthe elikhulu kwathi iphuthe elikhulu so angiyazi into ezobenzeka lapha na ke bafowethu eThekwini so mazalwane bami lapha eGoli again it's time for you to come to KZN it's time for you to come to KZN angazi ke namoya yokwenza lapha na Bishop njoba ngisho ukuthi kunamantombazana alahliwe kunabo mama balahliwe kunabo baba balahliwe kodwa this time around emfethu ngiyayibona le mina ST ukuthi umoya ingcwele uyokwenza izinto extra nje ukuthi aphilisa abantu yebo but le masithi inkonzo ngamoya uyobe umoya ingcwele eqondene nabazalwane sure ngoba ufuna ukubafaka manje abazalwane eGoli khona baseGoli eCape Town Northwest kanjalo njoba sobe sihlangene la umoya ingcwele enceku yenkosi uyobe sebenza ngamandla mina ngiyakutshena nceku yenkosi ngishinto ngoba ngikhuluma ngekumoya ukuthi inkonzo ezobise isemkhumbane izobe imangaza nceku yenkosi nemuntu kade secabanga ukuthi yena ngekasophinda shumayela izovela izenzele imfihlakala izovela ingene ngoba imfihlakala isafune ukukhathala kwakhe ayifune ebuthakathaka bakhe isifuna umzimba nje ngoba kushota imizimba
abantu uNkulunkulu kade bathemba nceke Nkosi bamphoxile uNkulunkulu. uNkulunkulu wasezibonela abantu bakhe ukuthi awu lo wazilahla ngoba khona abantu abazilahla ST bengalahlwanga uNkulunkulu bazilahla bona bazibuka. Mina ngeke ngathi ngishumayela kwenye inkonzo khona abefundisi abakhulu kathi kwathi angisho ngithi intuthane ngiyintuthane yazi intuthane yes ngathi ngiyintuthane kodwa intuthane iyakwazi kuma nendlovu sure intuthane iyakwazi uvela igibele phezulu kwayo indlovu ihambe kuyona indlovu iziyofika esiqongweni sendlovu isho ukuthi intuthane seyinkulu kunendlovu ekade izitshela ukuthi yona intuthane elutho into ezobenziwa uThixo lapha. Khona abantu abazokufonela esithini mina ngiyakutshela ngikhuluma iqiniso ngiphambi kwenkosi abazokufonela bekutshela mfowethu ngangifile kodwa manje sengiyaphila uJesu ungivusile. Khona abantu esithi abazovuswa uNkulunkulu futhi kade sebelahliwe balahlwe emakhaya balahlwe emasontweni balahlwe emphakathini kodwa uJesu uyohlangana nabo manje mkhumbane uyobavusa mfowethu noma sekade sebelahliwe emakhaya. Mina bengithi abangabe sabazonda abantu ababalahla. Oh madoda. Eish. Fikile imvuselelo. Eish. Mama wami lapho. Hayi. Ngiyayibona le mvuselelo. Ukuthi hayi inkulu kakhulu. Hayi ngeke. Uthi ngiyajabula. Inhliziyo yami ithi uyabona khona lo mzalwane olapha ekhaya. Uyathanda ukukhonza uJesu. Kodwa akuhambi isikhathi eside kube khona into emshayayo njalo hambe kube khona into emshayayo. Ngithi kuye lo mzalwane umoya ingcwele uzobe khona engahambi yedwa ehamba nomlilo ukuzoshisa yonke lento ephazamisa indlela yakhe ngoba uJesu uyabona lo muntu uyangithanda kodwa uhamba nje hamba izinto eziwu5 kube khona into ephazamisayo. Ngithi ke umoya kaNkuluNkulu usefikile ngaliya date umhla ka2 kuzokwenzeka izinto esingazazi. uNkulunkulu uzoyokhulula abantu abazoyokhonza uNkulunkulu ngesibindi. Haleluya. Inento ethi khona izwi lapha kuJakobe 5:16 lithi lelo lizwi vumani izono zenu nithethelelane ukuze niphiliswe. Yes. Uma bebambe lapho nje kuphelile umuntu nje manje akavuma izono zakhe athathelele umuntu anenkinga naye ukuze le great revival haleluya izofika phezulu komuntu azwela amandla amasha ahambe ngathi uhambela phezulu akanyatheli phansi ngoba uNkulunkulu ufuna ukodla umhlaba abazalwane. uNkulunkulu ufuna ukwenza imisebenzi yamandla ufuna ukuvela isikhathi sokuthi avele lesi. So abantu abanenhliziyo abalambile abafuna uNkulunkulu yibo ke laba engikhuluma nabo manje ukuthi abazilungisa abazihlele. Washo njalo uNkulunkulu wathi tshela abantu bazihlele. Yes. Khona bezobona ukuthi mina umnikazi wempimpa kuyona yabo. Namanje ngithi abazihlele bazombona uNkulunkulu esemkhonzayo ephila ebavusa. Haleluya. Bafowethu kuzona zonke inkonzo engake ngazenza neyinkonzo nje sokwayi attenda. Ngicela ukuthi ungalenzi iphutha ugejwe yilena. Zingageja zonke izinto engenzeka kodwa ama ungagejwa ile nkonzo umenya umoya ongcwele ngalolu suku cela uke sihlangane laphana umoya ongcwele uyobenza izinto ezinkulu ezimangalisayo. Ngeke ngafonela ngamanye abazalwane bebese sikhawini. Okay. Bengifuna wena baBishop. Akubona ukuthi agcine bekuthole laphana esikhawini. Hayi ngabona lapha kubona abavide kathi ayibonakele kakhulu. Abona bekonakela kule nkonzo yasebusuku. Kakhulu. Shumayela uBishop uZikhali iqala yena. Okay. Washumayela umuntu kaNkuluNkulu mfowethu. Walibeka ivangeli njengoba linjalo. Enhlizweni yami ngathi hayi ngeke ngoba ukhehla seshumayele kanje vele simakhehla sobabili. Yes. Ithi ikhehla lizoyishiya manje ngivele ngingabe ngisangena. Kwangiphoqa ke lapho ukuthi akingene ngoba sebese bakubi yabazi abantu sebese bakubisa kanti ayingene sekusasekuveza ukuthi lento ikhona. Oh my God. Iyaphila le yathi kukhuluma ikhehla uBishop uZikhali. Le yathi ikhuluma nje uBishop uZikhali. Ngase ngithi hayi vele ikhona. Ikhona nathi ngayibeka phansi. Ayaqhuma. Nathi akimveze practical. Ayiveza ukuthi sengiyayikhipha ke manje eBhayibhelini. Ngibeka kodwa ningabakhonza abanye uNkulunkulu. Oh my God. Khonza uNkulunkulu oyedwa ngoba uNkulunkulu unesikhwele. Ya ujealous kakhulu. Akamfuni umuntu okhonza yena aphinda akhonza abanye uNkulunkulu.
ziningi izinto ezenza kukhonzwa abanye uNkulunkulu ziningi ngachaza kodwa yavela inkosi. Oh madoda. Kulo mpostoli lo bengitshela ngaye singakashudi la bishop lo I think besuka Eastern Cape noma ngisathi besuka phi. Yeah, besuka Eastern Cape olobe beninaye eCape Town. Oh. Unaye uyangitshela ukuthi uthe nje kwezinye kodwa uthe usazo confirm the uzoba bazokwenza imvuselelo nganoma eCape Town kodwa ngoSeptember. Yes. Ayisecela ukuthi hayi kwezinye zezikhathi ukuthi ngisana noma bengangitshelile kwezinye zezikhathi uma kwenzeka shooter kwazi ukuthi ngimfakele yona ukuthi uzobe eseCape Town. So uyacela ukuthi hayi kule mvuselelo ngeke uba bishop nganoma besekuthintile yini noma sengihambela phambili. Yes, so kuyona. So wayesecela ukuthi hayi lokulo mvuselelo uzozonginikeza ama dates yobe ngoSeptember. Kodwa ke I think yena uzochaza kangcono. Ngicabanga ukuthi ke kuyona so ngizama ukuveza ukuthi okusho ukuthi Cape Town hayi ngathi sakudinga kakhulu. Babonise imangaliso. Hey madoda. Hey. Usazozenza into ezimangalisayo. Kodwa ngiyacela weST mhlambe sesiya ngasekugcineni ukuthi Babisho. Singisaphinda futhi ukuthi njoba inkosi isikhulisa sizodlulelwa isikhathi ngizwile nomfowethu uzikhala ekhala etheni usezohamba washinto kanivele nami ngifuna ukuyisho ukuthi sesizohamba ngoba sibadala nje akufuneki sihambe kusale kungekhonto. Oh madoda. Yeah. Yeah, bese nithi inkonzo yayikochiliza. Eish. Ingasekho kunini. Yeah. So abafowethu laba esabancane njoba ngisho nje. Ngicela babuze. Asinayo into ethu 1 on 1. Le yemali. Futhi thina siyafoneleka. Asibona abantu ekudlula qale kuzodlula. Mawuzothiwa ngithe abantu abafonela uMampishop. Ngisho lo ncengo ngenxa yebhisi. Ngenxa yebhisi. Yeah. Angisho ngoba ngumuntu omkhulu. Ababuze abafowethu banganqeni ukubuza ngoba bathi izinto abazenzile ezimahlazo alikho ihlazo. Uma umuntu evuma isono sakhe esishiya iBhayibheli ufumana umusa kodwa umuntu ofihla isiphambeko akaphumeleli. Ababuze ziningi izinto esingayixoxa nabo njengoba abantu bese bakhona besashumayela ukuze umhlaba lo sithi noma samba kodwa imfihlakalo isala. Sure. Singafi nento kuthule ukuthi cwaka kuthiwe ochiliza sebahamba kwathule emhlabeni asifuni ukuthula kule generation. Bishop Funa masithula thina kube khona abafana sesibabhekile ngaphambili la into ethu sisebenza nansi into kamoya seyisebenza egijima umfana ngento engaxoxwe nalutho angayixubeli iyodwa nje izwi likaNkulunkulu lilodwa isebenza ngomoya phela. Man. Bishop sengasekugcineni mama mhlawumbe khona ongafisa ukusho lapha ngasekugcineni sesizoyivala. Hayi. Ngicabanga ukuthi sengiqedile manje. Kuseko right. Sengi-right nje, hayi sengi-right. Sengibheke nje umhla ka2 kuphela. Awu madoda. Yebo. Awu madoda. Bishop nalabo bathanda ukuxhumana nawe Bishop bakuthola kanjani? Kusenjalo nje sithi Bishop inamba yami njoba ubona ngingayisho. Yes. Ngisho kaNkosikazi. Yes. Kubalula kuyena ukwenza zonke izinto. Yes. Yes. Angithi uthola mhlawumbe ngibhizi thandazela abantu yabo. Noma ke ngibe semsebenzini ngiyathanda ukusebenza ngezandla. Yes. Kodwa ngisemsebenzini manje inamba yaNkosikazi ithi 083 Yes. 774 Yes. 1563. 083 774 1563. uMampishop lo uchiliza uMampishop bangathola yena ke bakhulume ke. Ngiyabonga baba kakhulu. Bishop siyabonga kakhulu baba. Hayi sesilindele usuku olukhulu. Amen. Sesilindele usuku olukhulu. Lokho esake sakuza ngosuku lePentecost. Awu. Ngilokhu nje ngizwa nje. Yeah. Hayi siyobe siyibona lapha eMkhumbane ngomhla ka2. Kunjani? Usuku olukhulu. Bafowethu asibonane khona lapha eMkhumbane eThekwini. eThekwini ngibema bonke abazalwane iZululand yonke, iTheku lonke. Even neJoburg inkonzo yethu nakulaba abaphesheya ningakhathazeki inkonzo yethu izobe live
kuwona wonke ama-social platforms wethu egameni likaJesu. So if ukude awungeke ukwazi ukuphumelela, khululeka, we got you covered, ungakhathazeki, uzobe ukhonza kanye nathi. Into evele yenzeke babishop, abantu asuke besenkonzweni kuvele inkonzo ibukwe ngabantu abakusekuteni more than abantu asuke beattendile. Ingakho lokhu ngihlongoza lento ye-stadium. Uyacabanga senze inkonzo ibukwa ngabantu aba more than 40,000. So i-stadium asigcwali kunani lapho. So ke inkonzo yethu bafowethu izobe ibuka nangabantu abazobe beseyindaweni ehlukahlukene. Ingakho uma ngithi awuzukuphumelela ungakhathazeki, inkonzo yethu izobe i-live. Kungenzeka nalo ukhozi lube khona, kodwa ke ngaconfirm sisazobona ukuthi into yakhona ima kanjani. Inkonzo zethu zobe ziqoshwa ngendlela ehlukahlukene edla umhlaba. Asibonane khona bafowethu ngomhla ka2 egameni likaJesu. Awumajina nje intatheli seyibhala amaphepha zibhala ngento enziwe uNkulunkulu. Awumajina nje amaphepha ama-TV wonke neyintatheli interview abantu zithi yenze kanjani lento, kubhalwa ngamandla kaNkulunkulu. So siyanimemba bafowethu, anizoba yingxenye yonke lento ezobenzeka lapha ngalo lasuku egameni likaJesu. 0788 417 844 mawufuna ukuxhumana nathi. uNkulunkulu makanibusise anigcine nonke lapha emakhaya egameni likaJesu Kristu. Amen. I-SG Media ikwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka2 May 2026 indawo eThekwini eMkhumbane, uMkhumbane Community Hall ngo-10 ekseni. kanti isikhulumi lezi Bishop SP Ndlovu, Bishop PR Chiliza. Prophet K Mthetho. For more info 0788 417 844 noma 071 772 0166. Ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo, abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo. Outpouring of the Holy Spirit. lena inkonzo kamoya.